Kuba ngiphakamise ukubonga okukhulu ebandleni lamaNazaretha uNyazilwezulu nina besilo ebesilokhu sibambene naye kunzima kunjalo. uNyazilwezulu yenza ukuba kube nokuthelelana amanzi nendlunkulu kaZulu ngemuva ukuba isilo samabandla onke kade senqatshelwe ukubonana nothunga lwenkosazana. Hayi ke angizukunaba kakhulu phela nami ngiyaleza ucwaningo ngabanye bebandla lamaNazaretha. uNyazilwezulu lwenza ukuthi kuthelelwana amanzi nendlunkulu emcimbini omkhulu owawusesigodleni sawakhangela amankenga enkunzane kwaNongoma. Ngaleyo ndlela ubudlelwano nendlunkulu babuyela esimeni esasidaleke ngenkathi umprofeti uIsaya Shembe ehlangana neSilo Solomoni kaDinzo. Inkosi uNyazilwezulu uhambe ngento eyaziwayo yiwo wonke umuntu owumZulu yokusengelana ilala, ukukhumelana umlota, wayenza njengoba nomprofeti uIsaya Shembe wayehamba ngento enjalo eyayenza abantu bakhuleke enhliziyweni zabo. Okwesine okuphinde kwaba inqophamlando nokuyoba isikhumbuzo kuzo zonke izizukulwane zakwaZulu okwenziwe inkosi uNyazilwezulu. Indaba yako lokwasekwakusho usolwazi la umhlobo indaba yokwakha isigodlo sengonyama Zwelithini ebuhleni. Akekho ubaholi abangaphambili owake wakwenza. Asisho kodwa ukuthi lokho kuyimpikiswano kumqhudelwano kodwa izinto eziphathekayo ezenza kuba uNyazilwezulu uhlonishwe ngeziqu zobudokotela. Enzela ukuthi ningahambi nokuthi hayi hlonishwe nje ulwazi uNyazilwezulu ngoba nebandla elikhulu. Cha,
Shonshela into ephathekayo ezaziwayo. Ngaleyo ndlela ke yokwakha isigodlo kwaba ukuhlanganisa uZulu nebandla lamaNazaretha. Base ihlangana uZulu ngaleyo ndlela nokuqinisa ubuhlobo obaba ukhona phakathi kweSilo Solomon kaDini uZulu nomprofeti Isaiah Sheba. Yaziwa emlandweni ukuthi isigodlo seNgonyama ebusayo zikwaNongoma naSondini. Lesi sembelebeleni kwamasho singesibale ngesimo esibuso. Noma ngihamba nawe isiphi isigodlo sembelebeleni. Athi umunye awusiyo lenkoni izwemboni ngathi. Manje angeke isibale kodwa sikhona ngokomlando. Asihlekisa sinjani kodwa sikhona sona. Lapho sikhuluma ngesigodlo esakhiwe. Ngakho ke ukwakhela iNgonyama isigodlo ebuhleni kudale isithombe esihle uZulu unkana. Mawunomoya uZulu kodwa abanye abantu mina uZulu nawo uZulu nje namanje hawu no wase wena ufuna ukuklinya kwenze njani manje ke kukhona sibabanikela sibala uZulu ophilile owaziyo usho ukuthini iNgonyama isho ukuthini isho ukuthini kimi ngihambela ngihluphekile ngipnethezekile nawo kudale leso sithombe esihle uZulunkana sokuthi iNgonyama yengamele sonke isifundazwe sakwaZulu. Kwazise phela ngesikhathi seNgonyama uShaka zazikhona isikole esokuqala nasi yakwakhangela amankengane la kune-University of Natal khona la nje kune-University of Natal khona isemanxiweni esigodlo okuthiwa wakhangela amankengane. Ngonyama imalaphi ibheke lapha enzansi esibubulu namhlanje kwi-university akukho sitalade esithi King Shaka ngeke uthole ngisho igumbi nani esinye isigodlo silapha eBluff kuthiwa kwaNdebenkulu eseNgonyama uShaka kwakuhlala khona inkomo zakhe lutho akuphathwa abantu bakho izinto ezimlando eduze kwaseBluff kanye nesinye isigodlo kwesikwadukuza lapha Isilo sabulawela khona abakhona endlunkulu omhlangana nodingane nombopha zazi inkulu lezo godlo zintathu. Ngonyama uShaka yabulawela khona mhla ka-24 uMandulo 1828. Isigodlo seNgonyama esakhiwe inkosi uNyazilwezulu ebuhleni sivusa imlando enjalo ezingqondweni zamaZulu. Zokuthi iNgonyama ayikho le kwaNongoma siye ngoba belungu bafike bashisa isigodlo seNgonyama uDingane wathi kuthi dukuduku bashisa esacetshwayo seNgonyama ucetshwayo phinde sashiswa uSibheku siyahlehla njalo esathi uZulu saba osuthu bafike basigugula naso basibulala sahlehla njalo ngase oshona le manje emeveni le kwaba kanjalo kwabuliwa manje uNyazi malithi ke cha indawo bethi makuthiwa inyathe engame phezulu komzimvu zonke ingonya zayibalekela nani bogambusho nani bofaka ngayithinti usho umngcele wezwe lakwaZulu isigodlo masila sitshengisa ukuthi izwe lakwaZulu iNgonyama yayingamele nje le hayi lapha kuphela la igodlo ekhona. Okwesihlanu okuyinqophamlando izinkonzo zasesigodlweni saseNyokeni ezenziwe inkosi uNyazilwezulu
ukukhulekela umkhosi woselo owenziwa kuleso sigodlo njalo ngasekupheleni konyaka. uNyazilwezulu lwaya lwakhuleka lapho. Lokhu kubalulekile kabangawazi umlando mhlawumbe ngeke bakwazi. Uzokhumbuleka ukuthi eminyakeni embalwa edlule ababezibiza ngabalwela amalungelo ezilwane bafaka icala enkantolo enkulu yamajaji ePietermaritzburg bethi uma kwenziwa umkhosi woselo kuhlukunyezwa amalungelo ezilwane, sibulawe ngezandla nzima kakhulu. Balifaka lecala ngokuthi inkunzi ibulawa ngezandla ibutho lensizwe, nokho icala lavuna Isilo samabandla wonke. Ngakho-ke umthandazo wenkosi uNyazilwezulu mayelana nomkhosi woselo nokunye okuphambene njengoba nizwile intshumayelo uNyazilwezulu olubekile njengoba kade usesigodlweni saseNyokeni ziyithintile imiphefumulo yabantu abaningi abalalelayo nabasibhekayo isimo nabamesabayo uNkulunkulu bezwa lapho uNyazilwezulu lubeka isimo esikhona ezweni lonke. Sengiphetha kangiphethe kanje, ngiyafisa ukugcizelela zonke izinto ezinhle eziphathekayo neziyokhunjulwa ezenziwe inkosi uNyazilwezulu kufanele ziqalwe ukubhalwa zishicilelwe njengencwadi eziyofundwa. Ngithokoze kakhulu umfundisi Mhlongo ukuthi ninginikeze ithuba elibaluleke kangaka. Khetha inkosi senkulu yaseKhakanyeni.